Ngijabule kakhulu sithandwa sami namhlanje. Iyazi nje. Eyi, ngikhulelwe Sibahle. Ini? Usumtshelile uThokozani kodwa? Cha, ngiyasaba angazi ukuthi ngenze njani ngayo yonke lento. Asikho isidingo sokuthi uzumtshele vele. Khipha lento. Thokozani, isisu ngizosikhipha mina. Ngifuna ukufunda. Angizwanga, ufuna ukubulala ingane yami? Yekele lengane. Noma wena njengoba kufanele ufunde nje uzosiyeka isikole uhlale phansi unake lengane. Hey baba ungalisho uliphinde lelo. Kwamanje ngeke ngihlale phansi ngesimanga sengane nje engaziphathanga kahle. Isithandwa sami ngathi sibhekene nenkinga la. Nasekhaya bathi it's either banakekela mina or umntwana. Kanti mina ngisafuna ukuqhubeka nezifundo zami yayibo leyo nto. Okusho ukuthi uzoyeka isikole. Ngane yami ngiyakuthanda. Usale kahle sengiyahamba. Eh, igama nguTholiwe ngwakaCele. Sibongo. Manje awusho wengane yami njengoba umncane kangaka. Msebenzi munje ongawenza. Funa nhlobo nje umsebenzi. Ngizobeka nje ukuthi nginengane yami eseyinkalweni nkosikazi. Ya. Kusho ukuthi khona intombazane kade ifikile izofuna umsebenzi. Hayibo. Iyaqhamuka lento yakhekile yakhekile lento. Hayibo. Yo wena shaya ngamathotha amazinyo amhlophe. Eyi angathi nobhuti wakho akazimisele ngokugana ngoba kuze sithole into ozisilekelela. Njengoba esabhizi nje nokuklina namagceke abantu enze ney'ngadi angiyiboni nje kahle indaba nomfana. Yini? Yini? Hawu, awusasibekeli ngisho ney'khwama, anti umuntu akamukelekile nekhaya. Athi manje nibekele iy'khwama ekamereni. Ngiya emsebenzini mina Khayisana angifani nawe ngile ngiwukhangezile la. Hey. Khona sebecoshe khona yini? Uthetha nje kukwakho lana. Lo muzo wakho. Thina mfundisi singaba nje lapha kuze kuvame umusa. Sifuna uxolo lakho nje kuphela. Wothi baba mfundisi ngikuyehlisa ulaka. Hey, hey, hey. Yenziwa lento la kumina. One, nigqoke umathanda. Isilingo sakho mfundisi. Musa ukupenuka kanje. Eh ngiyaxolisa ukunihlasela ningalindele. Kanti ke ndodakazi akukho nkinga nencane. Ungahlala nje odabeni. Umfowethu akafuni ukungibona ngiyaphambili. Uhlezi engithuka, engibiza ngawo wonke amagama. Kanti futhi akangifiseli lutho oluhle empilweni. Hayi ukhohlakele mfazi. Umzukulu wami awumazi ukuthi washonaphi ufika nalapha na uyaphika ukuthi unengane la ugane khona ungcolile wena umthetho wakho ungcolile. Sonke lesi sikhathi. Ufika la kwami uzobiza unkosikazi wami isikhohlakali. Engithi engithi ingane engithi ingane yakhe yenze iphutha. Hayi uyangimangaza. Sekuwumntanakho lo mama. Sonke lesikhathi wamlahla. Uthi uhleliphi? Le khona wenzani ugqokani? Ufunda kanjani? Awumazi. Kodwa namhlanje uyajabula. Umoya wami yazi uyajabula kakhulu ndodakazi. Ubani-ke futhi wena? Ubani nje ozongitshela ukuthi ngingane yakho? Nangomunye uklema ukuthi ngingane yakhe nawe uzongitshela ukuthi uyingane yakho ubabami? Hayi bo. Ubani-ke wena ozichaze nje ngifuna ukwazi kahle. Uba? Yehlisa umoya ndodakazi yami, yehlisa umoya. Ubukuphi ma? Ngiyacela. Ubukuphi sonke lesikhathi Ngiyacela, sithandwa ngikhula sami. kanzima ngikhula. Abantu bengangifuni noma bangibona ngoba bazi ukuthi ngumtholo. Ngaze ngaqamba leli latholiwe ngoba ngathola. Yehlisa Ubukuphi sonke umoya. lesikhathi? Ubukuphi? Ndodakazi ngiyacela wehlise umoya ndodakazi. Hayibo futhi mina gogo angifuni ukusuka eduze kwakho. Ngeke usuke. Phela nje kodwa uzola uvakasha, uvakasha uyakubona ubabona uphinde ubuye. Ngeke vele bakuthathe. Mabethi bayakuthatha, bokuthatha ngosiko lesiZulu.